bafowethu kuqabe nobendle phakathi ke kuka Queen Loli ke owaziwa ngentokazi ke yebele ke lapha ke kanjalo ke naye ke uGogo Skhotheni ke lapha ke ophinde abe umelaphi ke wendabuko ke lapha ke lentokazi ke uQueen Loli ke ike yabo kwamanye ke ama broadcast ke lapha ke kade ikhuluma khona ke igeqa magula ke ichaza ke ukuthi ke kwenzakalani ke phakathi kwakhe ke noGogo Skhotheni ke noma ke yini ke le eyabaxabanisa ke yena ke noGogo Skhotheni ke lapha ke kube khona ke amagama amaningi ke ahamba enkundleni zokuxhumana ke uGogo Skhotheni ke wagcine ke naye ke eziphendulele ngokwakhe ke echaza ke ukuthi yena ke akakaze ke alale ke nompumelelo ke lapha ke Mseleko ngoba ke indaba enkulu ke ingumpumelelo ke Mseleko kodwa ngale konkunanaza ke nantu ke udaba ke ugcwele la uQueen Loli ke azikhulumela khona ke aphendula ke yena ke uGogo Skhotheni ke kulezo nkulumo zakhe awuyizwele. And you are the last person ukuthi kodwa vele ujwayela ngithi ukurejoice ipain yabanye abantu ene wena kuningi kodwa ithi ngithule iqiniso uyalazi wena noNembeza wakho iqiniso uyalazi so ke asizoloku esiargue senza nani ukuthi mina vele ngiyadliwa strong futhi hayi ngiyadliwa mina dadewethu hawu ngiyadliwa mina mntama ene nawe ufana nami ukuthi nje you living a lie mama umfundisi hayi uyawashintsha mama umfundisi sazokumura strong baba sekhaya sazokumura strong baba sekhaya phila hey ubani loyo yini waphe ngibhizi la ngenzi TikTok ngiplakele ngiyabonga okunye ke nje mina vele noma ungangisuwa nje angeke uthole ngishutwa mina noma ungangisuwa ubuye umoshela isikhathi sakho angeke uthole lutho angeke uthole ngisho umsholela iduku la Louis Vuitton ngeke uthole lutho mina noma ungangisuwa umoshela isikhathi sakho nje phila iqiniso futhi ke mina ungangithusela ukuthi ngizobona ukuthi uzophelelaphi umculo wakho lalela mina nginempilo ezu7 njengekati mina futhi uyakwazi lokho you know very well angizoloku ngidescribe into eziningi ngichaza into eziningi you know very well ukuthi mina ngikusabi nje angikusabi ngilele ngibhekele angikusabi ujwayela ukuthi nithusela ingane zabantu ngokuloya ngumuthi hayi mina ngikusabi dadewethu uyekele futhi kulo ngisendela ama message angiyanyisayo ayangicika lama message lokungisendela wona mangibona inamba yakho ngathi ngahlanza so please usendela amadoda akho lawa mhlambe utshele eyodwa yawo ukuthi uyikhumbulile ku something ngoba la ngiyakubona ukuthi akukho kahle mina ngizophikisana nje nawe ngikushilo sonke siyakwazi futhi lokho ungibetrayile nje so please so bengifuna ukuthi clear ke iAir yokuthi lezi hlama lezi la ku TV ezibhize umpumelelo waguliswa uQueen Loli kube kukhona nani ku list mina I'm one clean bitch munu mina awungathela ngishiyo gathi udlele kulona mntaka maye lami mina hayi dadewethu
So nje i-list nje ukhona kuleyo list wena uyazazi futhi ukuthi ukhona. Futhi akunendaba nje ngakushiyela long time ago. Ukuthi ke ngize ngichaze into eningi. Ukuthi ngashiya noma ngishiyanga noma ngisakuleyo ndawo angeke ngichaze into eziningi. Kodwa nje wena nje phila iqiniso.